Sinibonile nilapha na kuyi-former King Edward Hospital nosokwaba imxenge njengamanje nala kade nimukela khona abantwana baka Christmas befika ungakusithatha usibeke ukuthi kugcine bebangaki abantu la kwazi ngezilo kuthiwa kuyakhalwa ngeTheku engathi anenzi kahle la eThekwini izingane ibencane kakhulu ezifikile. Cha sicelile kumeya ngoba uzokhumbula ukuthi sise Victoria Mxenge bekukhona nomeya weTheku ubaba uXaba. Yeah. Sacela ukuthi uma sibuka i-statistics ngaleso sikhathi sikhona esibhedlela bebe u47 abantu ebesebezela. Yes. Kodwa manje iTheku liphatha 4 million people out of 12 million. Bebe u4 kuphela. Lokho kunokuvila lapho okuthini. Hayi ngeke. Manje samcela ukuthi akaphuma ayobona mhlawumbe ukuthi noma kuvuselelwa ama hostela noma uyabona kodwa kuchathwe nje kusetshenzwe uyabona ukuze